Umndeni wakwamdabe uqala isahluko esisha manje ngemuva kokuba ke udaba lwawo luvele ezindabeni ze-SABC. Labantwana bamantombazane abahlala bodwa bebekhungethwe ububa, kodwa ke manje sebebaningi abathintekile ngalolu daba befisa ukufaka isandla. Umkhandlu dolobha weTheku nawo usungenelele kulokhu. Sakhuluma nenkosi ukuthi kungenziwa kanjani ukuthi kube khona uphisi womhlaba unganikwa abantwana ukuze babekwe kuwona lo phisi womhlaba bese kuyaqala kuyakhiwa. Silindele ukuthi ke by kuphela lelisonto iyobe seyiphelile inkinga lezi zomhlaba ebese kuthi kusukela ngomsombuluko next week izobe siyakhiwa indlu. Intombazane endala kulawa iphinde yatholelwa umsebenzi ngaphansi komkhandlu. Ngoba abaningi basithembisa okuhle, even umuzi basithembisile, basithembisa ukusifundisa nosane usezokwazi ukuthi ahamba ayofunda emva kokuthi mina bengakwazi ukumfundisa, kodwa manje usezokwazi ukuthi ahamba ayofunda. Nezingane ngiyayibona ijabule kakhulu. Ngiyabonga. Ukwakhiwa kwendlu yalomndeni kulindeleke ukuba kuthathe isikhathi esingangenyanga. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini.